Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Akekho ofana naye, akekho onjengaye. Muhle uNkulunkulu wethu, uyinqaba ngosuku lokuhlupheka, uyabazi abaphephela kuyena. Nahume chapter 1 verse 7. Ngikubingelela ngaye namhlanje, dlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi, isivumo sethu leso. Angiqale la. Ngiyacela ukuthi abantu abafikayo bazi ukuthi sibingelelana ngesivumo ekhaya lezwi. Sibingelelana ngesivumo esisinikeziwe esithi uJesu Kristu inkosi. Isivumo leso lithi izwi lenkosi zonke izilimi zivume zithi uJesu Kristu inkosi. Senza lelo zwiki. Ngiyazi ukuthi sijwayele amagama amaningi. Ayibongwe. Amen. Haleluya. Angiphikisani nakho futhi angisho ukuthi kurong. Kodwa thina sitholana la ekhaya lezwe ngokuthi umuntu athi uJesu Kristu inkosi. Ngoba lelo gama mawulibiza uyasindiswa. Funda uRoma 10 verse 9. Uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu inkosi uyasindiswa. So immediately mina ngithi uJesu Kristu inkosi ngiyasindiswa. Nawe mawuvuma usho lokho uyasindiswa. Makungafika ukufa emva kweminithi usho lawo magama uzongena ugijima ezulwini. Kodwa ngikhumbula ukuthi uma uthe ayibonge uyangena ezulwini. Uma uthe haleluya amen uyangena ezulwini. Amen akangenisani ezulwini. Kodwa uma uvuma ngomlomo wakho, funda amaRoma chapter 10 verse 9 and 10. Uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu inkosi uyasindiswa. That is a complete salvation. So ke sizibambezelelane sisho izinto esingasindiswa uma sizishilo ngoba usuku lokufa asilwazi. Sihlulwa yini ukusho into othi ngathi lifika noma yinini noma after an hour ushilo usiyasindiswa wena. Ngakho ke ngiyanicela nonke enisanda ukufika angilinalo ithubelanele manje ukunichazela kabanzi ngegama elithi uJesu Kristu inkosi. Kodwa nje ngena lapha kuFilip chapter 2 verse 9 kuya ku11 libhalwe ngama capital letters kwelesizulu uJesu Kristu inkosi kube inkazimulo kuNkulunkulu. So ngesikhathi ubiza indodana kujabula uyise ngoba inkazimulo iya kuyena. Onke amadolo ezulwini aguqa eguqiswa yithi sila emhlabeni. Amadolo emhlabeni aguqa khuluma ngemimoya amademoni nasesihogweni bayaguqa masithi nje uJesu Kristu inkosi. Hayike bekuyisingeniso nje leso kakhulu. Sinenkinga la. Sinenkinga yama emoji. Inkulu ngendlela emangalisayo. Mangithi inkulu ngithi inkulu ngilalele kahle. Khona umunye ukhulumile izolo. Uma ngingaphazami kuyizolo noma kukuthanga. Wathi kunomuntu ombeleselayo othi thumela emoji, thumela emoji. Sebezamile abanye bevikela abanye abantu ngokuthumela ama emoji. Yebo abanye abawathumeli ngenhloso ngiyavuma futhi nami. Kodwa khona are relevant. I-emoji relevant enjani? Ethi ake ngithi kukhona abantu engibaremovayo manje. Manje ngaremove umuntu afaka uPopeye obamba isilevu okungukuthi uthini uyamangala ukuthi lo muntu ukhishelwana. Bese ethi lo muntu ingene ngephutha. I-emoji relevant leyo. I-emoji ukuthi mangithumela mhlawumbe umbiko wangu lesihlanu ngiyalinganisa bese kulandela i-emoji yesithupha. Ngiyangitshela ukuthi ingene ngephutha ngoba loyo uzama ukukhombisa into enziwe emagroupini nami ngikhona kwama emagroup. Uma kunesimemezelo esithize kuthiwa veza isithupha usho ukuthi usuzwile. Mina ke ngabatshela ngeke ngiveze isithupha mina ngosho nje ngibhale. Kodwa ngizama ukusho ukuthi kunama emojis are relevant entweni enzakalayo. Ngeke ke lo yangitshela ukuthi kwenzeka iphutha.
So ke abantu abenza lokho ngeke nginanaze, ngizoba remove. Ngcono sisale nabantu abawu5 ekhaya lezwi kunokuba nabantu abawu8600 bafaka ama-emoji. Angiliphinde. Ngcono ngibe nabantu abawu5 esizoya nabezulwini uma kuwukuthi u8600 ufaka ama-emoji. Phinde ngenza istatement esiqine kakhulu esidlula leso. Ngcono livalwe ikhaya lezwi thaqa, lingabibikho, ngihambe mina nomndeni wami ngezulwini kunokuthi ngibekezelele abantu abafaka ama-emoji. Angazi uma niyangizwa yini. So ke qaphela iminwe yakho ungafaki emoji ngoba uzophuma ekhaya lezwi. Bengimlindele lo othe utsheliwe ngicela inamba yakhe. Ngathi nginika inamba yalo muntu okuthi kuwe faka i-emoji akabange esabuya kimi. Kubike lokho ngoba kukhombisa ukuthi ubambisana nomuntu olwa nathi ekhaya lezwi. Kubi lokho ukuthi mangicela ngithi mina sinikeze leyo namba yalo muntu othi faka i-emoji wena bese uyanqaba. Ngikuphathela ivesi la. Wena nje wedwa ongafuni nenamba yalo muntu. Nabanye ke mhlawumbe useke wabatshela lo muntu, ngicela nimdalule nimlethe la kimi. Mina ngizomkhulekela. Uma engaphenduki bese ngiyamsusa ekhaya lezwi ngoba ngiyamophula olakeni lukaNkulunkulu. Uma ngabe uyanaka ukuthi sengiphendula ngithini kubantu abafaka ama-emoji, sengithi usho ukuthi awumsabi ngempela uNkulunkulu wethu nawe njengoba uqhubeka nje ufaka ama-emoji. Sengike ngayichaza kaningi lento ngathi uNkulunkulu wathi izwe ngilikhuluma uzolenza. So angithandi ukukhuluma budedengu phezulu kwabantu abanenkani befaka ama-emoji ngoba uNkulunkulu uzoyenza leyo. So angithandi ukuya lapho. So kungcono ukuthi ngimkhiphe umuntu kunokuthi ngikhuluma amagama azowenza uNkulunkulu bese kuba buhlungu. Ake siwayeke nama-emoji. Wena ke owunomngane ofaka i-emoji, wena oprotector umuntu othi faka i-emoji, asivula amaHubo chapter 50. AmaHubo chapter 50 uqala kuverse 16. Lithi izwi likaNkulunkulu, kepha komubi uNkulunkulu uthi, yini ukuba ushumayela izimiso zami, uphathe isivumelwano sami ngomlomo wakho? Yini ukuba uphathe isivumelwano sami ngomlomo? Yini isivumelwano sakhe? Yilo Jesu Kristu inkosi. Ubhizi uthi uJesu Kristu inkosi. Ubhizi ushumayela izimiso zikaNkulunkulu. Kodwa ufuna ukudalula imisebenzi yobumnyama. Uthi verse 17 ngokuqala ku16 futhi, kepha komubi uNkulunkulu uthi, yini ukuba ushumayela izimiso zami, uphathe isivumelwano sami ngomlomo wakho? Ingane uyazonda ukuqondiswa. Awufuni ukuqondiswa. Mangithi mina nginikele umuntu nginika inamba yakho ukutshela ufake i-emoji, awunginiki. Uyazonda ukuqondiswa. Amazwi ami uwalahla emva kwakho. Ngikhuluma izwi la. Amazwi ami uwalahla emva kwakho. Lalela uverse 18 uthini? Uma ubonisela uvumelana nalo, neziphingi uhlanganyela nazo. Kukuthini lokho? Lo muntu othi fake i-emoji umdalulile halfway ngoba uyilethile inamba yakhe, uyayazi ngoba ukubhalela wathi fake i-emoji. Mdalule mlethela, uvikelekile ekhaya lezwi ngeke akwenze lutho. Kodwa manje ngicelile inamba awunginiki. Uma ubonisela uvumelana nalo, neziphingi uhlanganyela nazo, nabafaka ama-emoji uhlanganyela nabo. Uthi verse 19, umlomo wakho uyekele bubini, ulimi lwakho luqamba inkohliso. Verse 20, uhlala uhleba umfowenu, unyemvuza indodana kanyoko. Verse 21, lokhu kwenzile ngathula, ushayise ngathi nginjengawe, ngiza kukulaya ngikubeke phambi kwamehlo akho. Izwi ke lithi lizokulaya likubeke phambi kwamehlo akho. So bonke abantu
ababona abantu ngabangani babantu abafaka ama-emojis. Kuhlanganyela nalabo abantu abancengela abantu abafaka ama-emojis ukuthi babuyiselwe egroupini, ngoba uvumelana nabo, uhambisana nabo. Hayi, ngiyakutshela nje futhi, uvumelana nabo, uhambisana nabo. Ayifuneki emoji ekhaya lezwi. Mase kukhona abantu abatshela abantu ukuthi abafaka ama-emoji, awuboni labo bantu ukuthi balwa negroup. Njengoba sengiqale isiqalo sokuthi bakhishwe, bazophuma behle baze bayofika ku-0, ivalwe igroup, ngoba wena uhlanganyela naye uthule. I-serious lento, abantu bazosha esihogweni bashela ama-emoji. Abantu bazosha esihogweni bashela ama-emoji. Ngiyathemba emva kwale nkonzo ngizonifakela nonke ngoba khona abangayazi ivideo ye-devil worship la icacisa khona ukuthi ama-emoji adalwe yibona osathane bezama ukuthi baphazamise abazalwane. Umzalwane unomlomo, uNkulunkulu ukudalelwa nomlomo ukuthi ubonge, ubhale uthi uyabonga, kodwa uvela uthumela izandla ezihlangene, uzenza wena isimungulu esingakwazi ukukhuluma. Uthuka uNkulunkulu ngamanye amagama. Ama-emojis asho ukuthi uthuka uNkulunkulu, ukhuluma ngama-sign wena. Bakhona abantu abakhuluma ngama-sign, uNkulunkulu angabaphanga umlomo ukuthi bakhulume basebenzisa ama-sign. uNkulunkulu abanye akabaphanga amehlo ukuthi bafunde babone, bafunda nge-sign language namabhayibheli abanawo. Wena uyaphila unalutho, ukwenzelani ukukhuluma ngama-sign? Uyixabaniselani noNkulunkulu? Ulisuselani ulaka likaNkulunkulu ezihlalela? Uthe kuverse 21, lokhu kwenzile ngathula. Ushayise ngathi nginjengawe, ngiza kukulaya ngikubeke phambi kwamehlo akho. Ngoba wena uma ubonisela uvumelana nalo, neziphingi uhlanganyela nazo, sengiya-eda-ke mina, nabafaka ama-emoji uhlanganyela nabo. Sizosebenza la nabantu abazimisela ukusebenza, hayi abazofaka ama-emoji ngenhloso. Cha, awukwazi ukufaka i-emoji ngenhloso. Kuthi makukhuza umuntu ofaka i-emoji bese uyayifaka nawe. Inhloso le. Ake siklineni-ke igroup yethu esithandayo abazalwane, siklini nje aphela ama-emoji nya. Wena mawuletha umuntu umtshele ukuthi i-emoji ayimukelekile, angaqali nje azayifake. I-emoji ayimukelekile. Ayiqale kubantu abaletha abantu. Bese ke wena mawukhuzeka, uyeke ukuba nolimo olubi. Khona abanolimo olubi bayangithumelela lawo ma-message, ngiyabazi. Athi umzalwane ekutshela kahle ukuthi kune-emoji engenile la, ucela uyikhiphe umphendule kabi wena. Awuphenduli yena kabi, uphendula iNkosi uJesu sazoma phambi kwesihlalo sokwahlulela. Angidluleke kuyama-emoji ngoba ngifisa ungaphinde ngiyikhulume, kodwa i-action kuphela ezoqhubeka. I-action nje kuphela ezoqhubeka. Ngeke ngiphinde ngisayikhuluma. Ngiyamkhola uNkulunkulu uzongisiza lapho ngingaphinde ngiyikhulume, kodwa ngizoyikhuluma ngokwenza. Ngibhale umuntu ofakayo, ngimremove, okufika enhlizweni yami ukuthi ngimremove. Ngizomremove futhi angimremove kuphele lapho, ngimremove bese ngiyambhlokha. Ngimblokhe ukuze uma kuwukuthi uhlupheke ngempela kwenzeka iphutha ufuna ukubuya, ngeke nginqabe, kodwa uzosebenzisa lo muntu owamfakayo athi ngicela ukuphindela kwenzeka iphutha, ungixolisele kuNsibande. Akuzokwenzeka kanjalo manje, akusezukuba lula. Usuzocelelwa nje, noma ngaba kuyena kumuntu wakufakayo noma omunye nazana naye, kodwa usuzocelelwa. Ngeke usavele uzibuyele ngoba uzoremovewa bese uyablockwa. Ngiphinde kungcono kusala abantu abawu5 ekhaya lezwi kunokuba nabantu abafaka ama-emoji, ngoba awumsebenzi. Ngibhalela laba bantu ngibanotify, awumsebenzi ama-emoji. Ngiyabonga-ke, sesiyadlula. Bona-ke mina uma sengidlulile entweni, sengidlulile. Asiyezwini lenkosi-ke, almost 15 minutes kukhuluma indaba. Niyabona abambezela kanjani? USathane uyajabula-ke, uyajabula. Kodwa ngeke futhi ngingakukhuluma sengikukhulumile,
ngoba ukuze kungabikho ozothi ubengazi, ngiyacela nje nina eniletha abantu nibatshela abantu ngama-emoji, ngoba ibona sebezosala bethi bebengazi. Kukhona-ke abangazilaleli iy'nkonzo abazothi bebengazi. Ngithi uma ngithi inkonzo yangomhla ka-5 kwenzakalani, hhayi mina ngangiphelelwe idatha ashonele. Amanga awangeni ezulwini. Asigoqe sikhuleke siye enkonzweni. uJesu Kristu uyinkosi. Baba wethu ongcwele, nkulunkulu onomusa, ngiyabonga konke sengikukhulumile ongithume khona, sengikushilo Nkosi. Ngiyabonga kakhulu. Busisiwe konendlebe yokuzwa ozwayo. Siyacela ube kanye nathi kule nkonzo, ukhuluma uzambule, sidlule kulento yama-emoji. Khuluma-ke Nkosi, zambule, silizwe izwi lakho. Ngiyacela ngoJesu Kristu oyinkosi yethu. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ayike siyambonga uNkulunkulu. Baba Nsibando hlezi nawe Studio 1. Studio 1. Sikhuluma ke la kuphikelela. Phikelelana ukungena ngomnyango omncinyane. Kuphikelela ukulalela. Kuphikelela ukuyeka izinto ezinzuzo kuwo. Uthi uPaul izinto ezazinzuzo kimi ngazishaya indiva ngenxa yobukhulu bokumazi. Uma uzohlulwa ukushaya indiva izinto ezingafuneki ekhaya lezwe, kusho ukuthi awukhulu wena, awubazi ubukhulu bokumazi. Hayi awukhulu wena. Hayike asifunde ngokaLuka chapter 13 siqala kuverse 22. Kodwa ngicabanga ukuthi sizobuyela kuverse 23 mhlambe bese sifika nokuverse 24. Kuzobonakala ukuthi uNkulunkulu usihola kanjani. Wayesedlula kusho uJesu, wahamba imizi ngemizi nemizana ngemizana efundisa eqonde eJerusalema. Lapha ihamba khona wayenza sure ukuthi uyaziwa, udlula uyaziwa ukuthi idlulile indodana kaNkulunkulu la yashumayela. Sekusele kuwena ukuthi uyalithatha noma awulithathi leli ivangeli, kodwa selishunyayeliwe kuwe. Verse 24 wathi kubo, verse 23 ngiyaxolisa, umuntu othile wayesethi kuye, Nkosi, bayingcosana abasindiswayo na? Bayingcosana abasindiswayo na? Ngoba wayebuka naye isimo senzeka. Bafika abantu bamngungu uJesu bahlangane, but babembalwa abasindiswayo. Lento le ayiqali ngathi manje. Ngafika ugqumeka ithende, kufika abantu abawu100, 500 ethendeni. Mhlawumbe abe u500 vele kusindiswa abantu abawu20. Bonke lo 480 lutho. Mhlawumbe lilayisha 100 vele kusindiswa abawu5 noma abawu3. Kodwa ezulwini mkhulu wona lo mphefumulo owodwa usindisiwe. Mkhulu lo mphefumulo owodwa nje usindisiwe. Siyambonga ke uNkulunkulu wethu kakhulu osipha ivangeli eliphilayo, ivangeli elinamandla, insimbi edle ezinye yevangeli. Hayi insimbi edle ezinye le. Siphethe ungqo wevangeli elikwizenzo chapter 2. Ayilo leli uNkulunkulu anginikeze lona. Ngiyabonga futhi kakhulu ngoba siyambona umoya ongcwele esebenza phakathi kwabantu. Siyambona uNkulunkulu wethu nendodana iNkosi uJesu besebenza ngomoya ongcwele phakathi kwekhaya lezwi, phakathi kwale group. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Kodwa isifiso sami esikhulu ukuthi sengathi namanye amabandla umoya ongcwele angasebenza nabo futhi kubona. Angasebenza ngendlela emangalisayo ngoba isivuno sikhulu kodwa zincane isebenza. Amazwi kaJesu lawo. Baningi abantu abangakholwa kodwa zimbalwa izisebenzi okufanele sivune lesi sivuno zisilethe kuNkulunkulu. So asizameni nize niboneke ukuthi ngempela uSathane usemsebenzini azoplanta umuntu phakathi kwethu okhuthaza abantu ukuthi bafake ama-emoji. Yayibona lonto. Ngake ngasho phakathi kwethu kukhona lonke uhlobo lomuntu oyisoni ongakaphenduki. La igroupini khona abadlwenguli,
la egrouphini khona abaphuza utshwala, khona ababhemayo, khona abahlebayo, khona abaphingayo, khona abadayisa umzimba, khona inyanga, khona izangoma. Alukho uhlobo lomuntu olungekho ekhaya lezwi. Ngame amagama ngichaza ukuthi dalula imisebenzi yobumnyama mawukunomuntu okushelayo. Akusukuba inkinga zitshela ukuthi ufanele ukuthi ushele umuntu lapha emgwaqeni, ngoba siyabutha. Ayikho i-CV enziwayo ukuze ungene ekhaya lezwi. Cha, ayikho i-CV. Asibona thina uNkulunkulu, asikwazi ukubona inhliziyo, asikwazi ukunqaba abantu abafuna ukungena ekhaya lezwi. uNkulunkulu okwazi ukubabona. Yikho-ke behambe bevela nje sebeyokhanda lemtshelo kwabo, sebefaka ama-emoji ngenkani, benze lokhuya nalokhuya. So-ke abanye bayiphumele ngendlela zabo. Asinankinga, kusihluphi ngoba uhamba neve enyameni. So-ke ngiyanicela bazalwane, ake sihlaleni kuJesu oyinkosi yethu, simkhonze, sihambe ngobungcwele. Wazi ukuthi ikhaya lezwi alinabo abantu abangcwele kuphela, kukhona nabangcolile abazela ukuzoshintshwa, esibakhulekelayo ukuthi inkosi uJesu ibashintshe, ngoba nabo yabafela esiphambanweni, nabo lagobhoza igazi ngenxa yabo. Kuphela ukuthi kufanele sihambe njengokwemigomo ebekiwe ekhaya lezwi. Sengisho kaningi athi le migomo ebekiwe yimina, ibekwe umnikazi wayo, and namanje wasengi-acta ngale ndlela engi-acta ngayo, kusho yena. Uyena oshilo. So-ke anginayo inkinga yakho konke. Bayeka abantu ukucasha ukuthi sengimdala mina, sengimdala. Sonke sibadala, kodwa uvele wasifundisa uNkulunkulu wathi sapho sakwazi ukukwenza. Thandaza uNkulunkulu uzokusiza, ungadikili. Hayi udikile, umuntu odikila akangena ezulwini. Yikho beyingcosana nje abangena ezulwini bebaningi abayisihogweni, ngoba kulula ukwenza into kanti lento izokusa esihogweni. Asiphikeleleni bazalwane ukungena ngomnyango omncane. Lisho njalo leli verse u24, phikelelani ukungena ngomnyango omncinyane, ngokuba ngithi kini abaningi bayakufuna ukungena bahluleke. Khona abantu abayithinta inhliziyo yami, bazongizwa, bayazazi. Yazi athi umuntu uma ingena ekhaya lezwi, indlela akabonga ngayo, ubone ukuthi enhlizweni yakho ube nokuthi ngingahle ngingemukelwa. Kanti cha, semukela wonke umuntu, kodwa indlela abonga ngayo ingithinteke enhlizweni, ithi Nkosi ngisize, ngisazolandiswa ngale mphefumulo, ngisize ngiprotect, ngisize ngibavikele kakhulu kulamankentshana abafundisa ama-emoji. Ngisize Nkosi abantwana bakhe abaserious ngale ndlela. Yazi abonga umuntu athi ngiyabonga ukungena kuleli khaya, athi omunye kade ngangifisa. And bakhona abashoyo athi umuntu ngacela usibanibani ngathi angifaka, angazi kwenzakalani, ngacela usibanibani ngathi angifaka, ngiyabonga lona osegcine sengifaka. Ubone ukuthi kade lilangazelela ukuba sekhaya lezwi, kodwa khona abangenandaba nokuthi bakuphi, abazi nokuthi bakuphi. uNkulunkulu akasisiza, ake siphikeleleni ukungena ngomnyango omncane. Uphikelele, kuzokusiza ukuphikelela. Phikelelani ukungena ngomnyango omncanyane, ngokuba ngithi kini abaningi bayakufisa ukungena bahluleke, bayofisa ukungena bahluleke. So kusibiza ukuthi asiphikeleleni-ke bafowethu, siphikelele, ngoba uma singaphikeleli izinto azizukusihambela kahle. Ngibheke ivesi la esho khona amagama amangalisayo umpostoli Pawulu. Angazi uma zosheshe ngilithole, kodwa ake sikhulume siphikeleleni bafowethu, ngoba uma singaphikeleli sizolahlwa. Kufanele siphikelele ukungena ngomnyango omncane, ngoba uma ungaphikeleli uzoba senkingeni ngendlela emangalisayo. Simele ukuhamba ngokufanele ivangeli.
hayi ngenye indlela. Uthi umpostoli Paul, Philip chapter 3, Philip chapter 3 ngikhuluma ngokuphikelela. Uthi kanti ke lokho kuyinzuzo kimi, verse 7, ngakushaya indiva ngenxa kaKristu. Yabona uma uphikelela kunezinto oziyekayo ngenxa kaKristu. Uziyeke, yazi ukuthi uziyeke. Ngiyaxolisa ngithenge ngiphinde ngikhuluma ngalento ilabuya uyayibuyisa uNkulunkulu. Yabona khona abawakhonzile ngale ndlela emangalisa ama-emoji, kodwa ngenxa kaKristu iyeke i-emoji. Lokho kwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva ngenxa kaKristu. Uthi yebo impela konke ngishaya indiva ngobukhulu bokumazi uKristu Jesu inkosi yami, engilahlekelwe yikho konke ngenxa yakhe, ngikushaya izibi ukuze ngizuze uKristu. Kufika la kufanele ulahle konke, udele konke, ngisho kuhle ukudele ngenxa kaKristu. Ngoba wena wenzani? Uyaphikelela ukungena ngomnyango omncane. Uma ubukhonza ama-jokes, izwi lenkosi lithi bonke abakhuluma amazwi ayize bozilanda ngawo. Ayeka ama-jokes, yeka ukuntela, yeka ukujoka, yeka ukudlala. Asikho emidlalweni la emhlabeni. Si-serious siyalwa nesithe singusathane. Wena uma unesikhathi sokudlala usenkingeni. Konke kwakuyinzuzo wakushaya indiva ngenxa yobukhulu bokumazi. Uma kunezinto ongafuni ukuziyeka, kukhombisa ukuthi awukhuli ekumazini. Ngoba uma ukhule ekumazini uthi ngcono ngilahlekelwe yikho konke ngenxa kaJesu. Ngcono ngiyobusa kwelizayo kunokubusa emhlabeni isikhashanyana esincane. Udela yonke into, udela abafana, udela amantombazane, ngoba ngeke akukhokhele lutho. Wazalwa amantombazane ekhona, uzofa washiye. Wazalwa abafana bekhona, uzofa ubashiye. Wazalwa utshwala bukhona, uzofa ubushiye. Wazalwa isinemfu sikhona, uzofa usishiye. Dayisa ngomzimba into endala leyo koSodoma noGomora. Uzuthi ucabanga ukuthi wena uzophila uma usuyekile ukudayisa. Uyeke ngenxa kaJesu. Yeke ukudayisa umzimba ngobukhulu bokumazi. Uzokunika umsebenzi. Akakuniki nje umsebenzi ngoba indlela zakhe aziqondile. Akakuniki nje umsebenzi ngoba uzidedicatile kuyena. Awudelile konke wanamathela kuyena. Awuzitholi izinto ozifunayo, ayiphendule imikhuleko yakho ngoba ukukholwa ukuthatha serious. Ucabanga ukuthi kuyadlalwa la. Asikho isikhathi sokudlala la. Mhlawumbe uzobona uma ususha esihogweni ukuthi ya ngadlala ngesikhathi sami emhlabeni. Asikho isikhathi sokudlala la. Hayi asikho. Futhi ngiyacela nje nikwazi niqonde kimi. Ungezi ngobuso uzofuna umkhuleko. Ungezi nje ngobuso. Ngoba mina ngizokubuza ukuthi izinto esizinikeziwe ekhaya lezi ukuthi sisebenze ngazo uyasebenza yini ngazo. Okokuqala khuleka abaseRoma 10 verse 9 everyday mawulala. Usho emva kwami bese uzikhulekela umkhuleko wakho. Kukodwa lokho uma ulalela ubufakazi kuyabasiza abantu. Number 2, usubhukhile yini? Abanye ke bathi babhukhile. Umbuzo uyazibhala inzono zakho. Athi omunye ngiyazibhala. Umbuzo uthi usuhlukene nazo. Ngoba ngeke ukusiza ukuthi uzibhale bese ungahlukani nazo. Ukholwa kuyona into encane. Ukholwa kuyona into yokudlala. Uvele wone nje wena kalulu ukuthi sengiyobhala. Wone nje sengiyobhala. Akuhambe kanjalo. Uyalwa, hlukana nesono. Izaga 28 verse 13, ofihla iziphambeko zakhe akayokuphumelela, kodwa ozivumayo azishiye uzothola umusa. Umusa utholakala ngokuthi usishiye isono. Hayi ngokuthi usibhale. Ukusibhala kulutho. Uxolo. Hayi ukuthi ukhulume nobaba uNsebane, sengikhulume nobaba uNsebane sengi-right. Ayikho into e-right lapho. Umusa utholakala ngokuzivuma isono usishiye. Vumani izono zenu nizishiye. Ufuna ukuya ezulwini ke lo muntu. Phikelelane ukungena ngomnyango omncane. Phikelela mntaka baba. Akumnandi. Ngeke mina ngikhohlise ngithi kumnandi. Akumnandi ngoba umoya uyavuma inyama ivuma. Lo moya ophethwe yiyona lenyama. Inyama ayivumi. Kodwa phikelela mntaka. Yikho kunaleli gama elithi phikelela. Yikho kumpostoli Paul ethi lokho kwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva.
athi ukuze ngifunyane kuyena ngingenakho ukulunga okungokwami okuya ngomthetho, kodwa lokho kuya ngokukholwa nguKristu. Ngisho ukulunga okuvela kuNkulunkulu ngokukholwa. Athi ukuze ngimazi yena namandla okuvuka kwakhe nokuhlanganyela ezinhluphekweni zakhe, ngimfuze ngokufa kwakhe, uma mhlawumbe ngingaze ngifinyelele ekuvukeni kwabafileyo. Kusho umuntu obhala incwadi eziwu-13 eBhayibhelini. Akekho show uyawutuba umzimba wakhe. Uthi uma mhlawumbe ngingaze ngifinyelele ekuvukeni kwabafileyo, kungesikho ukuthi sengikubambile nokuthi sengiphelelisiwe, kepha ngijonga ukuba kumbe ngingakubamba yini lokho nami ngabanjelwa khona uKristu Jesu. Bazalwane, angisho ukuthi mina uqobo sengikubambile kusho uPawuli, kepha kunye engikwenzayo, ngikhohle okungasemuva, ngizelulela kokungaphambili, ngijonge emgomeni emhlomelweni wokubizwa okukhulu kwaphezulu nguNkulunkulu kuKristu Jesu. Sikhuluma ngokuphikelela. Ngiyakholwa ke sisazowahlaziya kahle lamavesi. Bengifuna ukudlula nje ngiwaqede wazi ukuthi kuyini ukuphikelela. Phikelelani ukungena ngomnyango omncinyane, ngokuba ngithi kini abaningi bayakufuna ukungena bahluleke. Ake sibambe la. Ngiyeke ngamabomu siseqe ku-30 minutes. Ngoba ngikhulume ngama-emoji kwazi kwaphela u-15 minutes. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. uNkulunkulu akakubusise. Ugada iminwe yakho uma uvula ubufakazi, ugada iminwe yakho uma uvula inkonzo, uvula noma yini, ngoba onke amafoni ethu anawo ama-emoji. Kuphela sigada iminwe yethu ukuthi singawathinti, singamjabulisi uSathane. Bona-ke musucasha ngokuthi umdala, ngoba uyacasha ujabulisa uSathane esihogweni. Noma uNkulunkulu mayesehlulela, akahluleli ngokuthi usibanibani ube mdala, usibanibani uyingane. Uhlulela ngokuthi uyenzeleni into athe ungayenzi noma uyenzanga. Kuphela lapho nje. I-age ayingeni i-age. Ukwenzile athe kwenze noma ukwenzanga, bese thatha isinqumo uNkulunkulu. Ayike niphile, ngiyanithanda kakhulu. Ngiyacela siguqe sithandaza. Baba wethu osezulwini, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga uthando sithande ngalo. Siyabonga Nkosi nangalokho esikufundile namhlanje. Ngiyacela Nkosi ubasize abantwana bakho bahlukane nama-emoji. Ngiyacela ngegama elinamandla leNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Ngiyacela ubasize abantwana bakho abaletha abantu bakwazi ukuletha abantu. Ngiyakhuleka uNkulunkulu wami nomusa ukuba kuze labo benhliziyo yakho, kuze labo Nkosi abafuna ukungena ezulwini, labo Nkosi abafuna ukukubona ngosuku lokugcina, labo Nkosi abafuna ukuthola imqhele ngobungcwele abaphilile emhlabeni. Siyakubonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu, siyakudumisa. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu, siyamdumisa, abangcwele kakhulu. Babonise bantu yavalelisa. Hey, yazi ngiyanithanda lapha emakhaya. Angifuni kubhubhe noyedwa. Ngiyanithanda emakhaya. Ngiyanithanda ku-YouTube. Ngiyanithanda ku-WhatsApp. Siyanithanda siwumndeni wakwaNzibande. uJesu Kristu inkosi.